generation ethi kuyohlala kwazeka, ethi noma sesingafana la sizobhalansa nje. Silokhu sidedele ije, silokhu sithe woza Sathane, asabuyele emuva, asabuyele emuva. La hataya yena imzuzu ewuthunga uhlale phansi, funda mntana. Emva kwakhe kwangu-Eleyazari indodana kaDodayi indodana kaYomahayi. Lo wokuqala bathe wayenamandla eyilida yalaba babili. Abamcacisi kodwa ukuthi wenzeni lengaka emqualify ukuba yilida. Kuthi angisho ukuthi lento kaNkulunkulu ekhetha umuntu akamkhethi ngoba nakunina nimbone ngathi ufanelwe na. Uzozizwa igemegeme zalaba babili uthi umujaja ngamehlo enyama ubona ukuthi kahle kahle ngathi lo wesithathu ekwakufanele be ahlambi lo wesibili, kodwa iBhayibheli lisitshela ngendoda ekuthiwa yayiyilida yababili. Kuthiwa nje kuphela wabamba isikhali walwa phela. Osibili Omunye wamaqhawe amathathu ayinoDavide mhla edelela amaFilisti ayebuthene lapho kulwa abantu bakwa-Israyeli sebehambile. lalela, lo wasibili uEliyazari kuthiwa yena wathatha isikhali wama eduze kaDavide, ngoba enye yezinto ebenza babe famous ipositioning yabo. Babengahlukani noDavide. Kunamavesi angasekugcineni ngeke ngiwafunde ngenxa yesikhathi ekuthiwa bathi beseduze kaDavide bobathathu bamuzwe hlebeza, ngoba uma ufuna ukuzwa inhliziyo yenkosi ibengathi uhlala eduze kwayo. I-generation lena engakhathali ukuhlala noNkulunkulu, generation engakhathali ukuhlala noNkulunkulu, ngoba uma ufuna ukwazi inhliziyo kaNkulunkulu hlala noNkulunkulu. Uthi kimi ngelinye ilanga omunye umntwana uzobhaza ekhaya, sesehlele eMorningside eflatini, umebhaza ebese ngiyaphendula mina embhobhweni, uze uthunywe kuma wami. Umekhuluma abesethi sawubona ma ntanga wethu. Ngithi mina hayi mbhemu ukhuluma noKhanyo. Athi hawu ngithi ngikhuluma noma wakho ngoba ama voice enu acisha fane. Uyabona uma inkinga yalomntana wemprofeti ukuthi wayengahlali nami. Uma ufuna ukuzwa iphimbo lomuntu hlala naye. We've got a problem in the church. Sinabantu ethi ndoda ethwele imphambili abuze athi nine short akayona man of God, ingathi uyiman of God akayona man, kodwa laba bahlala noNkulunkulu bayezwa ukuthi noma ngashiso noma ngakhuluma ngathi noma into yakhe ingafana, kodwa we can differentiate the voice of our Father and the voice of the devil. This is a generation engeke kudlalwe ngayo. Hayi bazalwana ngeke kudlalwe ngathi, not this time. Adlale ngathi too much. Yabona le generation imbheke kanje uSathane. Iyazi kahle ivoice kaBaba ngoba sihlala naye. Ulamahashakata uvumelani ngiprofete namhlanje. KwaNongoma kuzovuka amakhawe, kuzovuka abantu abanenkani abathi backwards never, forward ever, abathi ngcono sife la as long as uNkulunkulu ehamba nathi, ngcono sife la as long as umoya ingcwele uyena osihole. Awubazalwane asibona amagwala asisiwona amagwala ngathi angahlehlela eceleni kungena ilima izinto engenandaba esithi as long as God is with us we are going forward.
long as athi ngena uyangena. Le ndoda yasibili ngahlala phansi. Thoyathi seduze kaDavide. Awusengiyaqeda. Yakhipha isikhali. Kuthi ngikubuza uyasazi nisakhe isikhali wena sakamoya. Noma uhamba nje uyaphafusa. La yakhipha isikhali yawabheka amaFilistines. Yagada uDavide. Engathi wayethi as long as I'm alive no one will touch David. Kuthi nginibuza ukuthi ikhona ni generation ethi as long as we are alive akekho zotanasa la. Yashona black genge nekhumbula le umuntu ayihlelele emuva uthi uyama phambili uyahlabelela ivele isukuma isihamba kancane ithi mifika endlebeni yakho ithi mntana mingilandele ihlehle uvela ubona ukuthi awulangidumela namhlanje. Yini lesi generation emelwa abantu uthi omunye kimi bhuti uthi uma sibayekisa ukudlala ikeyboard nokuhlabelela sohlabelelela ubani. Ngithi mina nginankinga mina ngingasukuma mina ngihlabelela abandleni ngibe uMC abandleni ngiqoqa umnikelo abandleni ngiphinde ebazalwane kunokuthi sihlala umasigenda kunokuthi sihlala ushumpu sidlala ushumpu la endlini kaJehova ngoba nakho sihlonipha ama-gift. A gift without God ukabahashakata ebazalwane enye generation